umuntu emsehlana abaningi uma usifunda incwadi yeBhayibheli akekho namunye othola ukuthi uNkulunkulu uma ekhuluma naye ukhuluma naye elele endlini noma uNkulunkulu ukhuluma naye kumnandi kuyena kodwa uNkulunkulu kwanesimo akufaka kusona uzakwazi ukuxoxa nawe khaya kuyisimo akufaka kusona kuleso simo yena ungaphakathi ngaphakathi kwesimo udinga ukuthi wena naye nizoxoxa naye kungaphakathi kwesimo because isimo ngena kusona uvelele ungena angele qala ingakho ngaso sona isikhathi uma oAbednego bengaphakathi emlilweni lo bafana emlilweni ubona enye indoda angayifakanga emlilweni hayi ayiqhubeka nabo awucela angibingelela abazalwane Nkosi yami Nkosi yethu uJesu ngibonga izwi ubaba sivulele lona uma sizoqaphela masikhuluma ngoDavida sikhuluma ngomzalwane abazalwane bahlukene kabili kwesinye isikhathi uDavida uyilo mzalwane okholwa namhlanje